Lezi ndaba zehora lesikhombisa sikwethula zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli nazo ezinohlonze kusihlwa nje. In court, they opted to abandon their bail application and the matter was postponed to the 23rd of February for further investigations. Bazophindela enkantolo ngomsombuluko zayo abasolwa abathathu ababhekene necala lokubulala umshayeli we-e-hailing ePitoli. Bobathathu labasolwa basilaxazela isicelo sebheyili kanti bacele nosizo lwabameli bombuso bamahala. Sayimisiwe ngokugcwele emsebenzini ikhulu ezimbili zomkhandlu dolobha ekuruleni uKemi Behari kanye noLinda Xasheka. Lokhu njengoba ikhomishana kaMadlanga ihlehlele uLwesithathu ngemva kokuthi uWitness F engeniswe esibhedlela. Our soldiers will act in support of the South African Police Service in troubled areas. Kulindeleke ukuthi lube seqhulwini udaba lokujutshwa kombutho wezokuvikela eWestern Cape naseGauteng kusasa maqala inkulumo mpikiswano emayilana nenkulumo kaMengameli wezwe ayethulela isizwe ngesonto eledlule. Asikubingelele mbukeli eindabeni zakusihle igama lami noxolo mamtshali wakwamwalihla banganele imhlophe eqwa ake sibheke ukuthi namhlanje nikuphathele ziphi. Umndeni ka-Isaac Satlat obengumshayeli wemoto ekhokhelwa ngebanga elihambile uwashayele ihlomba amaphoyisa ngokusheshe abophe labo abeyamaniswa nesigameko sokubulawa kwendodana yawo ngesonto eledlule entshonalanga yePitoli. Abasolwa abathathu uDikeledi Mphahlele, uHoyitsine Machidi kanye noMcLaren Mushawa bebevele enkantolo namhlanje basilaxaza isicelo sebheyili kanti baceleke nosizo lwabameli bombuso bamahala. Amalungu omphakathi abephume ngothi lwawo ukuzokweseka umndeni kaSatlet obulawe ngesihluku ngesonto eledlule. Umndeni wakhe utuse abakwaSidlodlo ngokuboshwa kwabasolwa ngokuphuthuma. Bamchaze njengomuntu obenenhliziyo enhle futhi enobuhlakani ezimisele ukusiza abanye. Obviously, it's a young man who is very sociable, very adventurous, 22. He was actually supposed to be turning 23 on the 12th of March. So in a few weeks, he was supposed to turn 23. Unfortunately, we don't have him anymore. He's very creative with his hands. That's why he studied automobile engineering. I knew him since he was in grade 8. Very loving, honest, always willing to help. Everyone here can testify that he always come through to help you. That's why we are here today, because of Isaac. Alokunxuswa abanye abashayeli ukuthi nabo bafaka amakhamera ezimotweni zabo ukuze kube lula ukunqanda izihlakalo ezifuze lesi. We're gonna promote it more to other drivers and also our apps recopete inquiry ya panic button. Bobathathu abasolwa basilaxazile isicelo sebheyili. A charge of premeditated murder and robbery with aggravating circumstances. In court, they opted to abandon their bail application and the matter was postponed to the 23rd of February for further investigations. Umsine kulindeleke ukuthi avele enkantolo kusasa. Sezimiswe ngokugcwele emsebenzini ikhulu ezimbili zomkhandlu dolobha ekuruleni uKemi Behari kanye noLinda Xasheka. Ngokwestatement semeya yomkhandlu uNkosindiphile Xhakaza, uXasheka kanye noBehari sebezobizelwa phambi kwekomiti langaphakathi emkhandlwini lokuqondiswa igwegwe. uBehari usanda kubizelwa phambi kwekhomishana kaMadlanga kanti uXasheka kulindeleke ukuthi avele sithangamini sekhomishana ngesonto elizayo. Advocate Kemi Behari wengamele njengenhloko yezomthetho kumkhandlu dolobha ekuruleni. Ngesikhathi ebizelwe phambi kwekhomishana kaMadlanga ngeledlule usihlangulile ezinsolweni zokuthi waba nesandla ekuvikeleni iphini lenhloko yophiko lwamaphoyisa omkhandlu iEMPD uJulius Mkhwanazi okwakufanele aqondiswe izigwegwe ezinsolweni ayebhekene nazo. Inhloko ebhekele izindaba zezisebenzi nokuqasha emkhandlwini uLinda Xasheka naye uyachaphazaleka insolweni zokuvikelwa kukaMkhwanazi ekuthena ngabizelwa esicawini sokuqondiswa izigwegwe. uXasheka usazoziphendulela laphambi kwekhomishana kaMadlanga kusukela ngoLwesine oluzayo okuhlelele ukuthi kube izinsuku ezimbili ephekwa ngemibuzo.
Ubuholi bomkhandlu dolobha buchaze isinyathelo sawo sokumiswa ngokugcwele kukaBihari kanye noXhasheka njengomzamo wokuqinisa kabusha inhlaka zomkhandlu kanye nokuzivuselela kwawo ngohlelo oluhambisana nobuqotho. Umbiko oshicilelwe uphiko oluphenya ngezenzo nokuziphatha kwamaphoyisa iIPID uncome ukuthi kufanele kuthathwe izinyathelo zomthetho zokuqondiswa kwezigwegwe kukaJulius Mkhwanazi ngodaba lweyinsolo zenkohlakalo yenkontileka ethinta izimoto zabaqaphi iCat VIP okungezika somabhizinisi obhekene neyinsolo zamacala uVusumuzi Ket Matlala. Kusenjalo ikhomishana kaMadlanga obekufanele ilalele izethulo zephoyisa uWitness F ayiqhubekanga namhlanje ngenxa ukuthi ungeniswe esibhedlela. The hearing of the testimony of Witness F is postponed to 16 March 2026 at 9:30 in the morning. That's a Jen. Ikhomishana kulindeleke ukuthi siqhubeke ngolwesithathu. Kulindeleke ukuthi lube seqhulwini udaba lokujutshwa kombutho wezokuvikela eWestern Cape naseGauteng kusasa maqala inkulumo empikiswano emayelana nenkulumo kaMengameli wezwe ayethulela isizwe ngesonto ledlule. Kwiviki epheleyo uRamaphosa ubhengeze ukuba kuza kutyalwa amajoni eGauteng nasentshona koloni okuncedisa kwindawo ezisiqhubu samaqelo onqevu. Nangona kunjalo kukho imibuzo malunga nokuba ingaba amajoni akunceda njani kwezi ndawo kwanokuba aluqeqeshelwe kusini na olu hlobo lomsebenzi. The announcement by the President to deploy our soldiers in the streets against our own citizens can never be supported and condoned in a constitutional democracy like ours. This is more so where we have a dilapidated and defunded defence force with very poor defence capabilities left, and a South African police service with a budget 3 times that of the defence force and with many more policemen and women than what the defence force has available. Ke wabhenela kumkhusi wokhuselo ngaphambili ngamaxesha engxaki oko kwamkelwa ngoluvo olukhabanayo. Eyona nkxalabo iphambili ngokuba ingaba olungenelelo lwakuza nesisombululo sexesha elide okanye lwakuwela nganeno njengasekuqaleni. This deployment in support of the South African Police Service is a strong indication of a serious structural challenge and deficit and a decay within the police service capabilities and their commitment. Nanjengoko amalungu eParlamente elungisela ingxoxo mpikiswano ngobume besizwe ngolwesibini, abathatha inxaxheba kukhuseleko lombuso bathi ukutyalwa kwamajoni kulindeleke kube phambili. Bathi oku kuza kuba luvavanyo lokuba ukuthetha kabukhali kukarhulumente ngakulwaphulo mthetho kwakuhambelana kusini na neqhinga elicacileyo amaxesha athe ngqo nesicwangciso sesiso sokusiphula nengcambu amaqelo onqevu. Kwindaba ze-SABC ndingumkhokeli bandla ndiseParlamente. Kusenjalo izakhamuzi zaseCape Flats esifundazweni iWestern Cape zihlukene phakathi ngembono ngodaba lokutshalwa kwamasosha ezingxenyeni ezahlukene zakuleya ndawo. Izakhamuzi zaseBishop Lavis naseValhalla Park zinembono engafani ngesimemezelo sokujutshwa kwamasosha eWestern Cape. Although the crime happening in all the different places, I don't think they can do anything, and I think it will cause riots to break out within like the poorer communities like Valhalla Park and so forth. So I think it will just create more of a bit of a problem also as well. I think it's a good idea because it's for our safety and our children's safety, and that we can be more safer in the roads. Amaphoyisa esifundazweni athi ukusebenzisana namasosha kuzohamba ibanga elide emzamweni wokulwisana nezinga lobugebengu. That will make the things much easier for us. Where we were falling short, now we got supplemental deployments that will assist us to get faster, maybe more by the reduction in terms of the bulk of the incidents that are happening. Izakhamuzi zaseGugulethu nakhona kumphakathi obhekene nobugebengu obunodlame awusalanga ngaphandle ngodaba lokutshalwa kwamasosha. Yeah, but I think the policing is helping, you see. It's helping a lot, like General Mkhwanazi is already doing something on the country. Yeah, but it's a fine thing, you see. The first time I hear him talking about the army that is coming in our location, coming to deal with the gangsters and those who, and the extortions, all of that, that will be fine for us.
usuku lokujutshwa kwamasosha eWestern Cape alikamenyezelwa. Izakhamuzi zasemjondolo yaseSporong eRandfontein zithi zizolala behle ubuthongo njengoba kulindeleke ukuba kujutshwa amasosha kule ndawo kwazise phela labo abamba ngokungemthetho babahlalise elibhojozi. Sizwithiwe ixoxela amagwaba bechobane yokuhlaselwa yilabo abamba ngokungemthetho. Umeya Michauko sehamba ngenduku njengoba dubule konyaweni. Uthi kunegobolondo lenhlamvu elisabhajo onyaweni kanti manje useze wayeka ngisho emsebenzini ngoba engasakwazi ukuhamba. Kunzima. Angikhona ukuya emsebenzini, angikhona ukuhamba. So kwamanje kunzima. Lo mama uthukuza ukuqhuma kwesibhamu sekwaba inswa akavukela umchilo wesidwaba njengoba iqhuma ngisho emini kwabha. Mangabe bedibana nezingane ziyalekho kusoda bathi lamaphoyisa mayihamba la ahambe nathi ngoba sasala la lamaphoyisa siya la azosibonisa omama bethu. Enangazi ke mntu wamama ngimbona phi ngoba kudala phela shona. Abahlaziyi beindaba zobugebengu baqagula ukuthi akulona iseliphusile ukujutshwa kwamasosha emphakathini ngenxa yokuthi ayaqinisa isandla ngagcina kulimala abantu. Amaphoyisa eGauteng akwemukele ngezandla ezimhlophe ukujutshwa kwamasosha esifundazweni. The management of the South African Police Service in Gauteng has welcomed the announcement on the deployment of the South African National Defence Force to assist the province in combating gangsterism as well as illegal mining. The management, led by the Provincial Commissioner, Lieutenant General Tommy Mtombeni, has previously also met with the National Joint Operational Structure during a special sitting with the co-chairs to discuss the deployments, and therefore we are ready to and are awaiting the formalities to be completed. Igama lami nguCalvin wakwaDludla, eindabeni ze-SABC ngibika ngiseRandfontein. Mbukelo kwamanje sathi nje kequngu ngapha ngaseyitolo kanti bangabe sibuya sokuphathela uWT. Izosikhinyabeza kakhulu ngoba iplazi leli uma basingawutshala manje masingena indawo la uzagwaga khona wenze ushukela kugcina amasimlana asephenduke amadlelo. Abatshali umoba kwaZulu Natal sebenxusa uhulumeni ukubungenelele usize ukuhlenga inkampani ekhiqiza ushukela esineminyaka engaphezulu kwekhulu iTongaat Hewlett njengoba kungenzeka ukuthi ivalwe ngenxa yokucwila ezikweletwini. Sikubingelela siphinde sikwamukele mbukeli mongabe usanda kungena udabeni oluphambili besibika ukuthi usayinikele emaphoyiseni umsolwa wesine ecaleni lokubulawa komshayeli we-e-hailing ePitoli. Abanye basolwa abathathu bebeveleke enkantolo namhlanje kanti basilaxazile isicelo sebheyili. Khumbula mbukeli ukuthi lezi indaba ziyatholakala ku-YouTube na ku-SABC Plus. Ungena nje kuze uyicinge ngamagama athi SABC izindaba. Isicau sejaji uNkabinde besilalele ubufakazi bowayengumqondisi wophiko lokushushiswa kwamacala omphakathi eNorth West uAdvocate Sillo Mayeba malungana nokuhudula inyawo kwayinhloko yalolu phiko uAdvocate Shamila Batohi ngeinsolo zokubulawa ngokungemthetho kwabathile ngesikhathi esasengumqondisi weNPA kwaZulu Natal. Major General Johan Boysen wathi kungamampungo ukuthi unolwazi ngezigameko ezingekho emthethweni ezenziwa uphiko lamaphoyisa aseKhethomena kanti lesicao sesikuveze obala ukuthi uBoysen waphikisa isicelo senkantolo esafakwa yilungu lenhlangano amatekisi kwamaphumulo elibulewe uBongani Mkhize. Kuthiwa uMkhize wathumela inkantolo kuyofuna isicelo sokuvikelwa kulamalunga aseKhethomena awasola ngokuhlukumeza kanye nokubulala okuhlosiwe lokhu njengoba kwabulwa amalunga amahlanu lenhlangano amatekisi phambilini. There are things that Khethomena unit is responsible for all these atrocities, but instead of him acting as an impartial provincial commander would do, he doesn't do that. He supports the conduct of the Khethomena unit without referring it appropriately to the iPad for proper investigations to be done. Lesicao siphinde sezwa nokuthi uAdvocate Shamila Batohi nguye wayephethe izintambo ehhovisini laKwaZulu Natal ngesikhathi sokubulawa kwalabantu. Mayima ugcizelele ngokuthi ihhovisi likaBatohi lehluleka ukuthatha isinyathelo esifanele ngaphambi kokuthi uBatohi elibangise The Hawk. Advocate Shamila Batohi and her staff were the people who were supposed to have ensured that the matters are dealt with appropriately. Yes. And is that the office you are saying failed in its duty? That is correct, Chairperson. Lesicao sizoqhubeka kusasa.
Abatshali umoba KwaZulu-Natal sebenxusa uhulumeni ukuthi angenelele usize ukuhlenga inkampani ekhiqiza ushukela esineminyaka engaphezulu kwekhulu iTongaat Hewlett njengoba kungenzeka ivalwe ngenxa yokucwila ezikweletini ezibalelwa kumabhiliyoni amarandi. Phezulu kweyikhulu iminyaka inkampani iTongaat Hewlett yenza kahle kakhulu kuleli. Le nkampani ke yafuna ukulekelelwa ngo-2022 emva ukuhluleka ukwenza kahle ngaphansi kwabebeyiphethe nokuyinto yaholela ekutheni lahlekelwa amabhiliyoni ayi-12 emarandi. Ngesonto ledlule abalekelela amabhizinisi angenzi kahle banqume ukuya enkantolo ephakeme bathi bayahluleka ukusiza le nkampani ukuba iqhubeke nokusebenza. uNkosinathi Mswelo otshala umoba ukhathazekile njengoba ukuvalwa kwale nkampani kuzobe kusho ukushabalala kwebhizinisi lakhe. Izosikhinyabeza kakhulu ngoba iplazi leli umoba singawutshala manje masingenayo indawo la uzogoga khona wenze ushukela kugcina amasimlana asephenduke amadlelo. Le nkampani yenzelela kuleli ushukela ongamaphesenti angama-30 babalelwa enkulungwaneni abalimi abathembele kule nkampani ekhiqiza ushukela. There's more than 5 towns that would actually close off because of a close of Tongaat Hewlett. So we're sitting in a predicament which I don't think any president actually would like to see. We have escalated the matter through various ministers, and we believe even today the presidents will be briefed about the matter, and we are hoping for an intervention from him. Dr. Umadlala uxwayise ngokuthi uma engangenelela uhulumeni wakuleli abantu bakuleli bazogcina bekhokha kakhulu mangabe bethenga impahla kwamanye amazwe. Fortunately, we also engaged our royal councillor. We've actually got appointments to sit down with him, as he has been mandated by His Majesty, our King Ndlulamiti, to intervene on this matter. Ukuvalwa kwale nkampani kungasikhathlameza kakhulu kwezomnotho isifundazwe iKwaZulu-Natal. Izakhamuzi zendawo eyimjondolo eGugulethu ekuruleni ziyaqhubeka nokumba esinye seyibayaza lapha yangenhloso yokuthola igolide. Okhulumela umkhandlu udolobha wasekuruleni uphakamile uthi kuzojutshwa abomthetho kule ndawo. Lapha zithi ziyakhokha ukuze zingene lapha zimbe igolide zaqhuba zathi amaphoyisa ngeke asondelelana ngoba le ndawo iyasatshwa. Angeke bavuma ukuthi bafike bangene la. Umphakathi wala udangerous wasana amaphoyisa sometimes banokwajikisa bawangena. So manje siyabhadala la sibhadala lo mama lo walesibayo lothi singena la sitshontshe imali. Sitshontshe umhlabathi wakhe kanti yena simphatalile imali yongena la egate lesikhipa ama 30 rand iviki lonke. Laba beyimoto bakhipa ama 50 rand. And so manje angazwa yena njengoba sekayibeka ngenye indlela and nawe uyagubha khona la mara uthi siyawutshontsha umhlabathi. Umnikazi wesibaya ufuna amaphoyisa enza imizamo yokususa bonke abantu abamba kule ndawo futhi uyasho ukuthi izinkomo zakhe zicwela amathafa ngenxa yokungabi nayo indawo yokulala manje. Asinayo futhi plan yokuthi singazama ukuthi kube right la, asinayo iplan yiyo esiyidingayo. Sidinga yona iplan leyo yingona besithi sizama ukuthi siye ngaphambili ebantwini bomthetho ukuthi basenzele iplan yokuthi bazosifalela lana basikhiphele labantu ngoba phela uyazi umphakathi angeke uthini baba nenkinga nathi. Okhulumela umkhandlu udolobha wasekuruleni uthi kuzojutshwa abomthetho ukuze baqaphe isimo njengoba ukumba ngokungemthetho kuyicala. Combine with the ward committee just to educate residents in the area about illegal mining, that one, it's illegal, two, it's dangerous and they shouldn't be part of it. Following that, there's going to be a joint law enforcement operation to clear the area. By that time, we will no longer be engaging. There will be arrests, and if there's force required, they will exercise force. Izakhamuzi zithi akufani nokuhlala ziyabathola onsumbulwana ngalokhu ezikwenzayo. Umhlahla wesimo sezulu umbukelo uzolandela emva kwekhefu nesangoma sezulu umkhushulwa Msimanga. Kwintokozo mbukeli ukuthi siphinde sihlangana njengoba sisho sithi ayaqhubeka lamathuba emvula ephelezela ukuduma ikakhulukazi ke makhulu mongena enkabeni ke engapha ngasentshonalanga abe mancane mongena ke entshonalanga lapha ko Northwest sisho sithi ke ngawumkhemezelo nje okanye umkhizo ngasogwini kwaZulu-Natal nasendaweni ke ezingasogwini nokho kwezinye indawo phansi amaphaphu kanti ke nakusasa singaqhubeka lezi imvula enkabeni esentshonalanga abe makhulu amathuba uyongena ikakhulukazi ke endaweni ephakeme lapha Eastern Cape kwezinye indawo Eastern Cape singalindela ukuthi abe mancane nje okuhambisana nenkungu yasekuseni uyongena
engxenyeni ezingapha ngasentshonalanga nokho mawungena eMpumalanga eFree State kanjalo nalapha eGauteng yongena koMpumalanga singalindela nje ukuthi kube nenkungu yasekuseni nje azikho imvula esingazilindela uyongena kwaZulu-Natal aqhubeke lamathuba amancane emvula ikakhulukazi ke umkhemezelo okanye umkhizo ngasegwinelo ngasenyakatho yaZulu-Natal iSouth African Weather Service yasikhipha isiqhotho sesigaba sesibili semvula ezingaphelezela ukuduma kunomgozi mawungena ke engxenye esentshonalanga ebusuku banamhlanje kanti ke nakusasa singalindela loso simo ikakhulukazi ke enkabeni yalapha eNorthern Cape isigaba sesibili ke salezi imvula ezithanda ukuba nomgozi sisho sithi ke kuthande nje ukufudumala ikakhulukazi ke engxenyeni eziningi ngasentshonalanga kanjalo nasendaweni ezingasoguni yongena lapha koThekwini kodwa mawungena koMnambithi lapha koMaritzburg ngathanda ukubanda kancane yongena eQwaqwa Phuta Dishaba kanjalo nalapha koWamelo ngabanda kancane eGauteng ngathanda nje ukuthi libe phakathi sisho sithi ngophamonhla vela ngangivumele ngithi ke kashisa likhipha umkovetsheni mawungena ikakhulukazi ke lapha koVustile uyongena koCalvina kanti ke kashisa futhi ikakhulukazi koBufort West nokho koOthoni ngathanda ukukhipha umkovetsheni siyongena phansi lapha eStern Cape kashisa kuzo zonke indawo likhipha umkovetsheni kwaZulu-Natal lithande nje ukufudumala ngamandla noma ungena lapha koBergville koMnambithi komhlaba yalingana ngisho ngithi noma ungena eManguza sambe siyongena kolase Free State libe phakathi eGauteng lithande nje ukufudumala kusasa eMpumalanga phakathi ngivumele ngithi lifudumale ngasenyakatho koPolokwane mbukele ngithi ke ngiyayithatha indawo benobusuku obuhle. Mbukele isibeka lapha ke bese kuphathela zona namuhla kusasa bakhonoza kwethu neindaba ngolwimi lwesiXhosa ube nobusuku obuhle usale kahle.